Awufuni nomvuzo. Ingabe yini? Kungani ungafuni sibone ubuso bakho? Sasa laziwa ejeno Shweta besithi cha sebeqedile ngokwabo kanti cha uNkulunkulu yena unezinye inhlelo uculo lihlelo AJ nalo lihleli phezulu kwalila uNkulunkulu yena wakuhlela konke njengomdali sikude kuphetheni Ungani uselapha kanti wena ulaleli mawutshelwa wena ngiyacela bandla ngilalele noma ikanye nje ngiyacela bandla Nkosi yami ungathukutheli ngiyacela eqinisweni mina bengingafuni ukuza la emcimbini wakho mase ngimosha yonke into kanjena uyakwazi wena ngithi lokho ngifuna ukuba umuntu wesifazana ohamba phambili ngifuna ukuzimela nami ingakho ngivele ngajoyina leqembu lomdanso futhi eqinisweni malume mina ngimbuzile umama Alisha ukuthi ikuphi la sohamba khona siyodansa namhlanje wathi yena kune event nje futhi ngikanginikeza imininingwane ngathi mengifike lana ngathola ukuthi sobe sidansa lana emcimbini wakho wehaldi ngase ngiyamtshela mina uAlisha ukuthi ngeke ngikwazi ukuthi ngidanse lana kodwa yena wavela ngikhumbuza ngemithetho yesivumelwano sethu Nomzana ukuba mina ngihambelana ngazange ngize ngidanse bekuzomela ngikhokhe imali engango 350,000 mina ngayikhokha kanjani nje imali engaka manje malume ngidinga ngempela le mali uyazi ingakho ngingakwazanga ukuthi cha kuyena kodwa ngiyaxolisa ngempela ngiyaxolisa kakhulu Uzoba umlingisi omuhle kabi Inganekwane yakho ixoxe kahle Kodwa ukulingisa kwakho akusithinti nakancane thina cha ngikhuluma iqiniso Muthana ungahamba ebuzo Alisha yezo akukho nokukodwa kumele sikucele thina Leli qembu lakho linamanga njengoba nawe unamanga nje Wenze ngamaboma ngithi Dork wakwenza ngenhloso uma kukhona umcimbi ozowenzakala ekhaya le ntombazane isisobhidliza wawubhidliza wonke umcimbi wethu kodwa khona into engingayiqondi wazi kanjani ngakho konke okuzowenzeka usenzele CCTV endlini yethu kanjani Sarasudithula umsindo cha ngivala umlomo wakho ukuhlele konke lokho ingakho isisonde esiduze kuka AJ ngesikhathi esifanelekile ngemva kokuthi uphazamise wonke umuntu ngiwazi kahle amantombazana afana nawe awukodwa ngoShweta wethu uzokhala inyembezi ngosuku lwehaldi konke lokhu kungenxa yakho
ngingaqondile ukuze emcimbini wakho ngibanga isiphithiphithi kanjena mina. Kodwa lokhu kulingisa kwakho akusithinti inhlobo thina. Vala lo mlomo wakho. Ngiwazi kahle amantombazana afana nawe. Konke lokhu kuhlelile. Ingakho isisonde eduze kuka-AJ ngesikhathi esifanelekile ngemva kokuthi uphazamise wonke umuntu. Indaba lokhu konke kwenzeka mekuyimina kuphela. Ngiyazama ngamandla onke ukuyibalekela yonke lento ukuthi njalo umalume nomndeni wakhe bayabuya njalo empilweni yami. Kodwa cha. Yabo manje nje noma ngenzakalani, ngeke ngize ngihlangane nomalume mina nhlobo. Ngeke ngisondele emzini wakhe, ehhotela lakhe noma ikuphi nje kwenye indawo. Esiqashwe imina. Ngiyabonga. Ngizobona. Abiram, ingabe usulungile? Yebo. Abiram, empeleni uyazi Yindaba. lutho okwenzekile izolo bengalungile angithi. Lalela okwenzekile izolo bengesile iphutha lamuntu kodwa ulila uvele nje wasaba bonke abantu ngizizwa kabi. Kumele ukuthi uShweta naye wazizwa kanje. Ukubona ulila emcimbini wehaldi. Ingabe ukwazile yini ukunikeza uShweta isipho sakhe sendwangu okungenani lokho kuzomjabulisa. Amantombazana anamaphupha amaningi ngemshado yabo. Ngimnikeza isiqeshana sendwangu. Kulungile. Kuhle. Umama unginikeze lesiqeshana sendwangu. Kufanele ngikunike sona. Izolo uShwenta ungene ekameleni lami. Ubemi phambi kwesithombe sika Antara. Ngimnikele sasiqeshana sendwangu. Kodwa kamuva nje. Kodwa ngesikhathi ngimbona lapha emcimbini, ubegqoke ingubo ehlukile mama. Ngiqonda ukuthi intombazane engiyinikeze isiqeshana sendwangu bengeyona uShweta. Kwenzeke kanjani lokho? Yebo. Ingoba ube ngishaya indiva engafuni lutho. Ngicabanga ukuthi ubethukuthele ngakho akakhulumi nami nhlobo nje. Kodwa intombazane engiyinikele sasiqeshana sendwangu bengeyona uShweta. Ungaphuthelwa ukuzibophezela ngo7 ntambama njalo ngomsombuluko kuya kulesihlanu on yours truly zizonke sisonke DStv channel 169.